Angeke ukwazi ukukhululeka emhlabeni usaboshwe emazulwini. Angithi uyazi ukuthi okuboshwe emhlabeni kuboshwe nasezulwini. Okukhululwe emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. So ke uma kunjalo ke umthetho loyo ngeke kuze kwenzeke ngenye indlela. So into ekumele ukuthi uyilwele wena kulwele ukukhululwa emazulwini, kulwele lokho. Alikho ke kude lelo zulu ekumele ukuthi ukhululeke kulona. Lelo zulu engikhuluma ngalo, head is your heaven. Yilala kumele ukuthi ukhululwe khona. Ukuze kube ukuthi uyakhululwa nasemhlabeni. Ukubone uma ngabe kukhona into eyinkinga kuwena odinga ukuthi uyixazulule. Uthola ukuthi awusadli nakudla, yabona impilo yakho ibe ne distraction nje. Thothi omunye sekunzima nokugeza, sekunzima nokwenza izinto nje ezama day to day lokhungana chores. Ngenxa ukuthi uboshwe la, ngenxa ukuthi kune i-energy yakhe, i-mental energy ilokhu revolve around one thing. Uboshiwe ke lowo muntu. Ngisho yabo. So ke amajele maningi. Kuyenzeka ukuthi uboshwe empilweni yakho kodwa wena ungaboni ukuthi uboshiwe. Ngizokuchazela ukuthi kanjani ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Uyabona uma ngabe ukhululwe emazulwini lokho kusho ukuthi ukhululwe engqondweni. Ngoba umqondo wakho iwona wakha le reality oyibonayo. So uma ngabe kuukuthi ukhululiwe emazulwini uba one with the Father, and the Father is the giver and the gift at the same time. So if ukhululiwe emazulwini you receive your gift because the Father is the infinite possibilities. So uma wena uboshiweke emazulwini kusho ukuthi you have limited possibilities. You are only limited to what you know, and what you know is true. Unelento kuthiwa ifear, uyasaba ukuexplore okunye futhi ongakwazi. Yabo? And if you are thinking too much, you are trying to sort out things and you are just thinking nje. Lapho vele you are going to think based on what you already know, your condition. You are only going to think within the certain boundaries of what you know. So if ukhululwa lapho okusho ukuthi you release that mental energy to the Father, uyakhululwa ke emazulwini. That is where you start to exercise other avenues. You start to take other avenues. You start to immerse yourself in these infinite potentials, in this quantum field. Because uma ngabe umqondo wakho ukhululwa, mukhulula umqondo wakho, uba one with the Father, and yakho kunye ngizokutshela kona. Uhlukaniswe yini between wena o extraordinary kulomhlaba nalo wena oyena manje? Anihlukanisiwe ispace, cha, nihlukaniswe yini time. Because based on the space, the very same you that will be extremely wealthy is this one. It will be the very same body, but based on time, that will be a very different time, but it will be the same you. Ngitsho yizwa lonto. So uma ngabe ukhululwe emazulwini kusho ukuthi nezinqumo ozoyithatha zizokhomba ukukhululwa. Uzokwazi ukuzwa uFather mekhuluma bese ungasabi, bese uthatha inqumo okusuke kumele ukuthi uzithathe without fear. And ngaleyo ndlela usukusondela
kulo wena o-extraordinary sukusondela. Kushuthi over time the accumulation of decisions that you take will lead you to that you that is extraordinary, and you will be led by the Father. The Father will always speak. Yours will be to listen, but you won't be able to listen to the Father if uboshiwe emazulwini. Ayi angani bami, akulula khona kodwa kuyenzeka ingoba sisemhlabeni. Akulula kodwa kuyenzeka ingoba sisemhlabeni. Awuvumi umthetho ukuthi ufather akushiye. Awumvumeli umthetho ukuthi umzali ashiye ingane yakhe. Ufather uhleze nawe, umthetho umbinda kanjalo. Why? It's because ufather uwena vele. Angeke wena ubaba wakho okuzele akakwazi ukukhipha iDNA yakhe la kuwena. Angeke ezakwazi lento ekuyena egazini lakhe egijima khona igijima nakuwena. Akwazi ukuthi akushiye. Angeke uze kwenzeka ukuthi akwazi ukuthi distance. Cha. Engayabaleka yena ukubaleka kodwa uwena ngoba iDNA yakhe ila. So ubanike iprodigal son, indodana yolahleko eyathi sidukile yahamba iminyakanyaka kodwa yathi mibuye ubaba wayamkela. Kuyohlezi kunjalo. Kuyohlezi kunjalo bangani bami. Kuyohlezi kunjalo. Isho ukuthini ke lonto? Ubani iprodigal son? Uwena iprodigal son. Yes. Kanjani na? Uma wena masusucabange wacabanga waze wakhathala kwaphela ukucabanga kwakho. Lapho kusho ukuthini lokho? Kusho ukuhamba kwakho ndodana usuka kubaba. Ubaba ula manje, uyi-infinite potential ela manje. Ngesikhathi ucabanga wena usuke ungasekho la manje, usuke usukwenye indawo lapha emicabangweni yakho. But masukhathele uzokhathala vele ubone ukuthi lento ozicabangayo aziyindawo. Aziyindawo mhlawumbe futhi ziyakusabisa nokukusabisa. Into ezokwenzeka iyiphi? Uzobuya kanjani? Uzobuya ukhumbule ukuthi ngila manje. You will become aware of the now, and if you become aware of the now, that the now is the infinite potentials and the infinite possibilities. Awukho umcabango, nalowo umcabango loyo usuke usukhohliwe ukuthi wena ucabanga kuyimanje. Awukho lekusasa, usuke ucabanga manje. Kunento good people ubaba uhleze khona emazulwini la ngithi kumele ukhululwe khona. Uyabona impilo yenzeka kwi-akasha. Kwi-akasha i-base noma i-essence where life happens. Uyabona njenge-screen se-TV. I-screen se-TV kudlala yonke into. Kudlala yonke inhlobo yento ku-screen se-TV, kodwa wena ugcina sewukhohliwe ukuthi kunento ekuthiwa i-screen se-TV ngenxa ukuthi ubuka lento oyibukayo lapha. Awubuki i-screen, kodwa iqiniso lithi uma uthi hold on a second, you realize ukuthi there is a screen la where everything plays. So if you are aware of the screen, now we are aware of the Father where everything happens. Awusasatshiswa lento edlala lapha ku-screen. Ayiva ke ngoku iyona akasha ke leyo, iyona essence, iyona ether leyo. That is where everything happens. Akasha. Mase sikhuluma ngo-akashic records, so sesikhuluma ngeregistra ya yonke into eyakuyenzeka nento eyenzekayo nento esazokwenzeka ikhona kwi-quantum field. Yonke lonto ayiyendawo. So when if you are one with the Father, you are one with the field, and in the field there is everything. Ukhululiwe emhlabeni. Kusho ukuthi ukukhulula kwakhe emhlabeni kusho ukuthi awuzukuba nayo ifear. Usetshenziswa yini? Imicabango, ngoba imicabango yakho yonke i-based ezintweni ozaziyo. Wena awuyazi into entsha ongayazi. Awazi ukuthi khonani ngale kwekhona up until ulithene lelo khona lelo. Imicabango iyakususa kubaba, yenza ingqondo yakho ukuthi iboshwe. Fear, so sifiye empilweni yakho khona uzokwazi ukuze ubaba mekhuluma ukhululwe.